Ubhalile wathi, mina-ke nginokuphupha ama-celebrity, or usuke esho-ke umuntu odumile, umuntu ongusaziwayo. Mina nginokuphupha usaziwayo. Ngaphambi kokuba ngiqhubeke, subscribe kwi-YouTube channel ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini mhla sengifaka impendulo yakho. Nansi i-link kwi-bio. Iphupho-ke ngosaziwayo noma ngithi celebrity libika inhlahla, kusho ukuphakanyiswa ngokwezinga lempilo, kusho ukuthi-ke kuningi okuhle okuzayo kuwena. Abadala-ke kunokuhle abazama ukukuvulela khona noma abakukhombisa khona, okusho ukuthi kuzomele ulindele izinhlahla, ulindele okuhle kodwa. Nawe uma unombuzo ungabuza kwi-comment section, ungakhohlwa phela uku-subscribe kwi-YouTube channel yethu ukuze ungaphuthelwa noma ngabe nini uma ngiphosta ividiyo ngiphendula lo mbuzo owubuze kwi-comment section. Nisale kahle.